ingelosi yakho yazi yonke into yakho. Nikhona abazalwane yathi thatha izathulo zakho ngoba ngifuna uphume la ungaphelele. Ngifuna uphume la uphume thena ngalokho ungenile. Ngoba impahla zakho siyahamba manje. Hallelujah. Uthi phapheli uphiwa ngathi uyasebathekela nje akakoni kwenzakalani. Kanti sekufika ingelosi yaphezulu yathi kuba sabesheshe yaphuthuma manje. Kukhona la ngifuna siyakhona awubloki nawe. There is some other place awubloka kuyo. Come quickly. Asam. Wakatupitume vuma ukuthi siyahamba amakekakhe akaphelelanga ilutho ukuthi kwashuka akwashuka ikholwa ukukhula kaPeter aphela kuthulu. Jesus. Hallelujah. Peter ayinokuya kukhulu. Angazi ukuthi endleleni abekhonani nengelosi. Ngoba ingelosi ayibona abantu abangakholwayo. Bayahamba akasahambi yedwa. Ukuba bakholwa Matewu mhlawumbe babazibona. Bethi ukuthi yasamani. Wakijima kangaka uxoxa. Lalela. Baba ngifuna simusi. Peter uyaqaqeka etilongweni. Ibandla alikaqedi ukuthandaza. Nxa uPeter wangaya ekhaya. Wangaya emndenini. Wangathi engqondweni yakhe noma ezweni likamoya. Wangathi kukhona iconnection ayibonile. Ukuthi angizange ngiphume ngokwentando yomuntu. La ngiphuma ngokwentando kaSimanga. Angihambe ngiye straight. La kukhona khona afowethu. Wavele wangogoza. Wangogoza amadolo phansi. Wangathi kuthiwa uba nosiphazamisayo. Ngoba sithandaze nomunye wethu la. Asifuni ukusiphazamise. Sifuna uPeter. Uma bevula umnyango wangathi intombazane ithi ubani manje wathi uyayikhasa uPeter yathi umusa ukuhlala ezi wingelosi yakhe ngoba akusho ukuthi sihamba nje kukhona bazingelosi zethu sizophuma emlilweni bangakhona ukuthi siphumile. Uma sifika kubo bathi engathi hayi ingelosi yakhe akusiwo yena. Wakhaza uPeter wathi yini yakhithi yayosho ukuthi lengani ukuthandaza lengani ukukhuleka uvukani manje impendulo isesakho. Uzama ukuthandaza